Nginibingelele kuphi nakuphi lofunye khona umbuso njengamanje babukeli be-Select Africa TV emakhaya. Sawubona, sikumukele kwi-Select Africa TV. Sawubona. Thank you so much kubona bonke abantu abasuke ezindaweni ezehlukene. Imali yenu enize ngayo la aniyimoshanga and hope we will enjoy. Sino sinabantu abama legend. Abantu abafana nabo bhuti Alex Mthiyane naye ubhuti lo kade mela ubhuti Fly Motion sifundela kubona. Mina nje myself ngingaziwa njengenyanga ethwele, nisho kanjalo manisho, but ke umuntu ozothatha lokwakuthwala kubeke esayidini uzofunda a lot of things kumina. I am a hard worker. I believe in myself. Ngibelieve ukuthi into mangiyithinte ngesandla, it turns into gold. So ke nawe mawungafunda okukhulu kumina, you will go far. Angithi niyezwa, ikhona ingoma eyacreate abanye abantu bathi sebezothi nginenyoka nami njengendumane beyidlela umona. Hayi, kanti cha, akunanyoka bafowethu, kumnandi nje njengoba niyabona nje lifestyle. Angithi niyabo, siyaphila nje kaKhehlelezi, kumnandi njengoba nibona. And thank you so much, uNkulunkulu anibusise nonke nifikile. Iy'ngane zikaKhehlelezi kazilwi since sayivula i-lifestyle. Angikhumbuli kuba nomuntu oshaya ngempama noma olwayo. Wena mawuzolwa namhlanje uyasihlaza. Angithi niyezwa, phansi ngabashaya abantu besifazane, phansi phansi ngamantombazane aqoma nga-two, phansi. Oh, nisho kancane mase kuyilokho. Nifuna ukuqoma ngangaki? Ngizwe phela sekuthiwa amantombazane awasefuna isithembu. Is it true? Senifuna isithembu, mantombazane? Hayibo, ngesiZulu ibu ngeke siyikhulume kakhulu, kodwa ngesiZulu ibu F ibu fan fan. Angithi niyezwa, fan. Ningayijwayeli leyo nto. Umuntu wesifazane udalelwe ukuthi ahlale nomuntu oyedwa. Ungabona usuna two, idimoni elifuna ukuyogezwa emfuleni. Leyo nto siyigeza ngenye intelezi nje encinzayo, ufike uncinzeke, isuke yonke leyo nto. Njengamanje sizomukela ubhuti estage, u Alex Mthiyane from Indaba. Angithi niyamazi? Hey, ngoba vele ngiyazi nimazela kwi-sex, ithe sex show yiyo eniyithandayo. Hey, ngoba abantu besifazane ngabona umali lithe nisalalela u-Alex, salalela u-Alex. Ngithi mina, hawu, mina ungilaleli kodwa ulalela u-Alex. Hayi, kunento engifuna ukuyizwa, uphi udokotela, uphi udokotela? Hey, ngoba nibhizi mantombazane. Nizombuza ngodokotela.